Khanya ukuthi TV usithembiso cele bafowethu andibingelela nonke ama viewers yeah subscribe bafowethu, like, follow and comment. Yeah, la ngifuna ukuza nje nolunye udaba la abanye abafethu ababamba iplaza inkunzi. Mengithi iplaza kusho ukuthi angithi kunamaplaza amaplazi abelungu thothi mhlambe kutshalwe le plaza engikhuluma ngalo iplaza lomoba, kutshalwe nje umoba ibhunu lapho litshalile umoba. Now malitshalile umoba uya uthothi kunabasebenzi abasebenza khona batshala umoba, abanye bayawuhlakula, abanye bayawuhlahla kanjalo. Kunabafethu ke kushuthi ngoba into ekade ijwayele ukwenzeka leyo, ngiyakhumbula nje ngikhula nami uthothi uyezwa kuthiwa kubanjwe inkunzi eplazini. Makubanjwe inkunzi eplazini uyabona ukuthi yabo kuthiwa impela hayi basuke nezizumbulu zeimali, yabona. So nobucwebe nani bakuthokile lapho uthothi mhlawumbe kwesinye isikhathi umuntu okade suke ekhipha ulayini waleyo nto mhlawumbe i-domestic worker yakhona, umama osebenza khona othile akhiphe le nto, noma umuntu ugarden boy wakhona akhiphe le nto ukuthi awuyazi ukuthi imali ihlalaphi. Ngikwazi ukuba umama phela ngoba uyena osuke esebenza endlini, uthi uyazi ukuthi imali ihlala kuphi, usebonile isafety uyayazi ukuthi ihlala kuphi. Now kunabanye abafana abangakithi not ngakithi like esigodini esiyi-1 emakhaya phese, but kwesinye isigodi but ngakithi nje abafana futhi nje besibazi besiye sidlale nabo ibhola kanjalo. So na uma ngiboshwa mina ngiboshwe lo mfana engizokhuluma ngaye manje angisakhumbuli kahle noma ngaboshwe seboshiwe yini noma waboshwa yena mina sengiboshiwe yini, but engikhumbula ukuthi hawu bengimazi ngaphandle bewumuntu obejwayele ukwenza amahlaya nani enza amahlaya njengalawa enziwa i-street comedy, njengalawa enziwa oGepo lapho onganengane. Mangithi ejele hawu nangu lo mfana uhlala ejuvenile, hawu hayi angibingelele mfethu kuhamba kanjani ayiratsha emkhaya yabo. Icala abalenza laphana kejele benza icala kushuthi benza icala bebaningi, kodwa umuntu owaboshwayo kwaboshwa oyedwa, laba abanye bangaboshwa okusho kwabanjwa lo. Uyabona kunento uma umuntu okwazi ukumakeka ngayo, angenze nje isibonelo. Uyabona mina njengoba ngimfishane mina ngimakeka kalula njengoba ngimfishane, kuthi hawu umfishane omnyama, yabo umfishane yabo. Nalo umuntu engikhuluma ngaye ngamfishane uphela unaleli ibala elithi aliyele impela kuma albino. Uyabona abantu laba abampofu beze bebe namacapha namnyama kulezi indawo, lawo abantu abakanjalo. Now lo muntu babamba inkunzi, kuthiwa bafika laphana khomba umlungu ngebhamu kanjalo engathi banquma umfazi kalomlungu ngoba bafica yena umlungu ibhunu lingekho lesilisa. Futhi lo mfazi wayenqaba futhi nenekhiye safe, yabona. Ngenxa yokugoloza kwakhe bathi bayazama ukumtorturisha, kwasho ukuthi nale torture bathi bamzwisa yona still uyagolosa, baze manje bamnquma ke engathi lo mfana lo uyena lo uyena impela wasebenzisa ummese ukunquma lo mfazi walomlungu. Mayemnquma futhi base bayayithatha imali ngendlela abayithathe ngayo, yabo. Ngingazi ukuthi kushuthi bamnquma noma
esebanikile ukhiye we-safe or kwase but imali khona bayithola baphuma bahamba bayigqiba somewhere leyo mali kanti uzobanjwa lo maye banjwa lo engathi kwakhona etholakalayo futhi enye imali noma enye ingatholakalanga kanti wabanjwa ke lo maye banjwa lo uyaboshwa manje iqala ukubulela umlungu wamnquma ngalendlela amnqume ngayo angazi benzani futhi naseyinganeni zakhona lapha wazogwetshwa u-life sentence. So na uma egwetshwa u-life sentence laba abanye ngithi bangaphandle njengoba ngaphandle hey mfowethu mina lento ngiyibona kusho ukuthi uhlala kwenye indlu angithi manje izindlu kuthi i126 mina ngihlala number 5 uhlala number 6 yena usesukile ejuvenile usehlala enumber 6 uma ngimbuka hayi ngiyasho ngitshela abanye abafethu bawo abanye bangakithi futhi abakhaya bami ngithi mina niyambona lo mfethu ukuthi engathi ingqondo yakhe sibuye ithi phithithi ngithi manje yazi ayikho into enzima njengokubona usomahlaya ukuthi uyahlanya ngoba ubone enza ukuhlanya nitshe wenza amahlaya kanti useyahlanya abantu bayahleka usomahlaya kanti uyahlanya mina ngiyazi ukuthi umuntu useyahlanya lo muntu animboni uyahlanya lo muntu bathi hayi wena unomona umuntu ngoba enetalent ngithi mina italent lana italent ukuthi uyahlanya omonde umuntu uyahlanya ngiyamazi umuntu phela ngimazi ngasekhaya mina kangikhuluma ngomuntu engimaziyo phela bathi awufike ejele hayi bosho ukuthi hayi wena unomona uyabo noma ngabe uthi uyamazi ngakini ngithi mina useyahlanya lo muntu uyazi bona ukwenzani afike lapha kumina athi yabo unokukhuluma ngale ndaba yale mali engathi wena Vusi nababukeli usehlanyiswa manje ile mali ayibonayo lama million ngeke sawathola nje obelapha nje and labangani bakhe manje noma kwakhona imali eyatholakala kodwa engayitholakalanga engathi le engatholakalanga eyayigqitshwa uyena lo manje uthi kimi ushawo ukuthi akasazi kahle ukuthi uyigqibephi ngiyasho ukuthi inkinga lento yalo muntu mfethu akasazi wayigqibaphi ngiyazi indawo khona engayigqiba ngakona but hey angisazi kahle uyambona mfethu kushuthi uhleze ecabanga lento yabo useze manje ugcina sephithane lo mqondo ngalento ngithe ngelinga ngiyezwa kusho usehlale before hey sithe kuthengwa la esitolo kushuthi esitolo ewesivile makuthengwa ilento uspiritual care bengisebenza useduze nasesitolo so ngizwa ejele ke mekuphakanywa uzwa ngomsindo ukuthi ukhale nezimpempe sibathi sijoqala ukuthi ubani lophakama uyena lo muntu usehlala eB5 hayi eB4 usehlala eB5 uyazi ukuthi ujaha umuntu kanje uthi uyaphaka manje yabo uphethe tissue yabo urole ugoqa tissue ayigoqwa ibamba ngesandla kanje ungathi uthi mhlambe uphethe into engathi izolimaza umuntu amaphoyisa sezombona ngoba esemfice semshala phela sifuna ukumdisarma lento phela ayiphethe awu sengizwa ngalowo baba sisebenza nabo uthi hayibo lo mfana yazi uphethe tissue lapha useshaqala useshawa kabuhlungu manje nishawa amaphoyisa ezama phela ukumdisarma amshayela ukuthi umshayelo nje uphethe tissue ujaha umuntu uphethe tissue uyabona manje ukuthi into yamsanganisa wasanganiswa indaba ukuthi manje kunemali edumala ekhanda angasayazi ukuthi wayibekaphi bafowethu imali ayinelisi kodwa ngicabanga ukuthi kuyahlanyisa impela ukuthi uyibone ngamehlo ungeke uphinde uyinuke nangamakhala wabona umuntu wayesesenkingeni ngimshiye nje ngaphathe ejele ubonjwa uyagula nkosami useyagula lo muntu because nalaba bafana baba bangani bakhe fana ngabe bayafika bamvakashela abafiki lapha yabona osuthi yena nje umele uphethe yena lento imele yena nje lesi sigwebe singaka life sentence neminyaka njengoba ngikhuluma nje angazi nanokuthi uyophuma nini lo muntu umbuzo wami ukuthi kuyokwenzeka na ikhumbule le mali angiboni ukuthi uyokwazi ukuyikhumbula angathi ayikhohlwe manje
oyikhumbula kanjani. So into engizama uyiveza la kunezinye izinto empilweni esizenzayo yabo ngesimo sokuthi sithi sifuna imali nabanye abantu bayasebenza kanzima, bayavuka baye emsebenzini benza wara bafuna uplift impilo yabo, bathola kanzima benza wana, omunye akalali kade esebenza ebusuku uyavuka uyosebenza nasemini uzama imali, bese thina sifuna indlela ezisheshayo. Ngesikhathi sithole nansi imali bayithola, kodwa manje abakwazanga ukuyidla futhi nemali. Oyedwa wabo uyahlangana ejele, abangani bakhe bamdayisile manje. So into engizama ukuyiveza la ukuthi kwesinye isikhathi siyasidudane ngezinto ngoba sifuna impilo esheshayo, kanti leyo mpilo esheshayo yabona kube kuthiwa lo mfana mhlambe ngoba yabona bengusomahlaya eseqala nanokuduma, kube wastika kuleyo nto yakhe. Namhlanje mhlambe ngabe ungaphandle ngabe sikhuluma indaba ukuthi manje ya unemali zakhe naye manje, because noma nabo somahlaya sebabona bafowethu impilo yabo iyaflourisha kahle. Wakhohlwa indaba ethande kushuthi kwadudana nabangani ukuthi kuyofuneka ukuze babulela umlungu manje lapha. Wagwetshwa manje uyahlanya manje ejele, nale mali ababeyithatha lapha akasayazwa ayibekephi. So ezinye izinto bafethu ngifuna ukuveza ukuthi siyayenza izinto ngaye ngasho eqaleni ngathi uyazi kunomuntu othothi usedonse eminingi iminyango ngoba ehlule nje u2 minutes okucabanga. La abantu laba ayenza nabo lento bona engeke into ababenze empilweni, abantu abebehlala nje emakhaya bebhemela insanga, beme itolo benza yonke leyo nto leyo, yena bezama ukuhlanganisa empilweni wadudana nalabantu bangaboshwa abantu kwaboshwa yena. Only to find out manje ubani umuntu onenkinga uyena. Njengoba ngitshela uyagula lapha netshela uyabo manje ukudla kwenduku, phatha usenza ukuthi uyashaya ushawa amaphoyisa, phatha usenza ukuthi uyashaya ushawa amaphoyisa. Uyophume njani ngoba kumanje mina ngimshiye nengozi nje impela ngoba uhleze shawa nje nebonjwa ziyamshaya futhi. Umuntu onjalo futhi ajikazi othatha inombolo, hayi uvela hlanyeke ngempela ke street ngoba nayo phela inombolo le. Hayi kunabantu yabona angenze nje isibonelo, yaxolisa futhi ukukhuluma kanje. Mina ngibuka amavideo ale ndoda kade sikhuluma ngawo la, kangisho ngithi ngathi mina uma ngikhuluma novusa ngathi hayi le ndoda ngiyawazi mina amadoda nje, yabo ngihlalelwa lapha nejene uthi umuntu uyambona ukuthi inombolo isimngenile ngiqala ukumbona, yabona. Kodwa ngana lento ukuthi kushuthi ubuye ebhongweni lo muntu ngoba nakho ngathi ukuthi PTT, yabona. Kanti ukuthi ubuye ebhongweni ukuthi PTT nje kwendalo, yabo. So nje bafethu izinto ezinjalo ziyenzeka, yabo. So uyabona manje uyahlanya uyashawa lapha ejele, ukhala induku lapha nejele, ushayelwani manje ukuhlanya kwani uhlanyiswa ile mali ayibonayo, uyabona ukuthi manje kushuthi umuntu ngempela ngaphinda abe isigwili wami kuba isigwili kanjani esehlanya manje, wafuna ukuba isigwili ngendlela errong, kwamlidela lapha manje egcineni, kwamlidela ekuboshweni kunje uyafana ukuthi ufile manje ephila. Abangani bakhe ngaphandle ngathi ngiyezwa kwathiwa abashonile bafa nabo ngoba yabona abelungu laba bamaplaza, la abantu abelungu bamaplaza namabhunu amaplaza ayafana, labantu bayafana nabantu ngoba uzokhuluma izulu kanje bayazi imithi, futhi ibhunu khona into elayenza ngemithi lebafa laba abanye, yena naye mshuthi mhlawumbe uwona umuntu angazi, asazi futhi noma uyophuma yini ejele. So ezinye izinto bafethu uyifundisa isifundo nje empilweni ukuthi kunezinto ofanele uqala ucabange before uzenze, yabo. Abazali bakhe manje baphatheke kanjani, bebona ikusasa elihle, umfana osomahlaya abantu behleka kunjani engathi impilo yakhe iyaphambili, wayithatha yena wayibuyisela emuva yena, yabona manje ufana nomuntu ofile ephila khanya kude TV.